Benisashayela keyboard player. Somebody give Jesus a hand. Hallelujah. Ekuqaleni komhlaba wayekhona uLizwi, waye Hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela executive, the leadership, singabashayela tandla. Hallelujah. Sibingelele tukwe bandla lonke, nawe ukuthi ukhona ungashayela tandla. Thank you, Jesus. I am feeling another joy of the Lord. Amen. Something wonderful will happen in your life. I receive. That disease will not take your life. Amen. That sickness will not take your mother's life. I receive. That sickness will not take your father's life. I receive. Your siblings are not going to die. I receive. Your brothers are not going to die. I receive. You are not going to lose that interview. I receive. You are not going to lose that job. I receive. You are going to be promoted. I receive. Your salary will increase. I receive. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So you are at Glory of Grace Global Ministries in the arena of solutions. Somebody give Jesus a hand of praise. Hallelujah. Today we are going to talk about being fruitful. Genesis chapter 1 verse 28. Lapho ehleli khona Kunesimanga ebukhoneni bakhe, kunenjabulo, igama lakhe isiphephelo sami, ngiyamazi umhlengi wami, lapho ehleli khona. Thank you, Jesus. Kunesimanga Ebukhoneni ebukhoneni bakhe, kunenjabulo, kunenjabulo, igama lakhe igama lakhe isiphephelo sami, ngiyamazi umhlengi wami. Continue. Igama lakhe. Yabo. Isiphephelo sami, Labanye ngiyamazi bafase into la. umhlengi wami. Labanye bafase into lakhalo lelibavikelako. Labanye baqamela kwemahiya laba banike wona labangene khona. Bathi kunendvodza leligama layo lisiphephelo. Igama lakhe lona lodwa. Yamazi, yamazi, ngiyamazi, yamazi. Elasothokopha yahaseya. Alalali. Engaside, engaside. Uze kuye, uze kuye. Yabo? Igama lakhe. Kune pain esiva la, but we will pray for you, don't worry. Usuke naye ekhaya, yilaqolo la. Awu, igama lakhe. Isiphephelo sami, Awu, ngiyamazi. umhlengi wami. Solution lelalelwa mntwana. Le ndoda, stepfather, itshela lo make ukuthi ungaqhubeka sona lo mntwana wakho kutawuhamba lakhaya. Udlala nathi, awuze. You are the Lord, Master Jesus. Ekasidele, ekasidele, uze emathakasa elandekele bahasa elamahasoya phaliathe emanaza. Thank you, Jesus. Okay, let's be seated in the name of Jesus. Ilamasoya hey ya ikhamasa ya hey elamasa. So 18 May we are going to be having our second Candle Sunday of Light, somebody. Thank you, Jesus. You are going to see the hand of God in the year 2025. Thank you, Jesus. Uyabo, lokunye bakutshela ukuthi ekhaya kini kungase kwenteka ukuthi umuntu ashayele, but kutawuqala ngawe lo mnyaka. I receive. Ah, I saw another kind of grace to an extent whereby i-internship ya 2.5 beyikhona kwakha indlu, umsebenzi wekuthanyela wa 300 bewukhona kuqhuba inyanga yonke ngecross. Another grace will be introduced upon your life to an extent ukuthi bayobona ungasebenzi, mara uyoba uhola. Amen. Money will be commanded to follow you I receive. And money will be commanded to find you. I receive. Peace will be commanded to follow you. I receive. Peace will be commanded to find you. I receive. Joy will be commanded to follow you. I receive. Joy will be commanded to find you. I receive. You are going to change and your life will never be the same again. 18 May is waiting for us. You are going to testify. Thank you, Jesus. You see, what I love about God, uthi Paula, lendzaba yekukholwa ayikho mayelana ngekukhuluma kakhulu ukuthi ube talkative. Mawuqeda ukukhuluma, God must come outside of the Bible and be more than just a spelling. People need to see Jesus every time mababuka impilo yakho. Hallelujah. Amen. Genesis 1:28. Lapheki ole nakhona. Siyayithola? Lapheki ole nakhona. Lapho lapheki Oh, Jesu. Yes, read. God blessed them and said to them, So uNkulunkulu wababusisa, bathi uma ababusisa, ubabusisa ngekuvula umlomo akhulume lokuthide. Yes. Be fruitful and increase in number. Ufika uyababuka, akabaniketi lokuthide, bathi ukhipha emavi ekuthi be fruitful. Yekungeteka. Are you with me, somebody? Amen. Banine ability yekungeteka. Njengoba umnyaka wakho ukhula, nako konke lokuseceleni kwakho lokuyamane neligama lakho kumele kukhule. Njengoba umnyaka wakho ungeteka, nako konke lokuyamane nawe kumele ukuthi kungeteke. Since you are here, awuzange watalwa ungaka, watalwa unelanga linye, but wangeteka. Kanjalo naloku lakunike kona uNkulunkulu kwamele ukuthi kungeteke. Are you with me, somebody? Amen. So the reason why uNkulunkulu tuwe orange linye atawufaka tindumbu leti 50 is because ufuna ukuthi nanoma selifile liqhubeke likhiphe lamanye ma-orange or liqhubeke likhicite lamanye ama-orange, because God in his nature, he believes ukuthi intfo yinye ayinelisi. Kungako kwanaye utende wabadiqu letithathu, because God believes in multiplication. God believes in growing. Intfo lezondwa ngusathane intfo lekhulako, intfo lezondwa uNkulunkulu intfo lengakhuli. God does not like things that do not grow. So it is not the will of God kuthi sukela 2020 wena uhleli tuke position. You have to be fruitful, you have to multiply. Imbala nemholo wakho longena tuke account yakho kwamele ukuthi angeteke. Akusintsandvo yaNkulunkulu uthi sukela lo yamnyaka bohola le mali le, wahamba minyaka solo uhola yona, kungunamuhla ungilalele solo uhola leyo mali leyo. You have to be fruitful. Akusintsando yaNkulunkulu uthi utosuka tuke emsebenzi la uhola khona 2000 uye tuke emsebenzi la uyohola khona 500, because lapho ke uyehla. You have to be fruitful. Akusintsando yaNkulunkulu ukuthi utakususa tuke emsebenzi la uhola khona aye kuyokufaka tuke indzawo la uyovolunteer khona. And then the problem about tintfo takamoya kuthi awukhoni kulwa nangabe ungawadi emalungelo akho akamoya, awukhoni kulwa nangabe ungayadi intsandvo yaNkulunkulu ngempilo yakho, awukhoni kulwa nangabe ungavisisi ukuthi la ume khona empilweni ubekwe uNkulunkulu noma ubanjwe nguSathane, because utatikhanza ukhotha emavesi ukuthi "Be patient in life," only to find out ukuthi uboshiwe emabhodleleni. So until you understand ukuthi uNkulunkulu akafuni ukubona umile. Kunalabanye amadoda eBhayibhelini lebekanebulephelo, bathi emajaha phela, yes, bona siyagula, abantu abafuni ukusibona, mara kusitani ukuthi siqhubeke simelana? Kungcono sikhuphuke, nangabe siyafa sitawufa. Is either sitawubulawa abantu phambili, is either sitawubulawa ngulobulephelo lesinabo, but singeni ndzawonye, asiqhubekeni phambili. Ngamane ngiyobulawa bathakathi, but ngibe ngilele kule ndlu le bengisolo ngiyithandazela. Akusintsando yaNkulunkulu ukuthi le ndlu lokwalala khona mkhulu wakho, walala khona umntani wakho, walala khona nawe unelivalo lokuthi kwangathi ngiyoshona ngishiye abantwana bami la. Akusiyo intsando yaNkulunkulu. Makukhulunywe ngemuntu lotogada likhaya, akukhulunywe ngalomunye umuntu. Wena, you have to go and build your own. You have to strive to be fruitful in your life. Akusintsando yaNkulunkulu ukuthi sukela le ndlu yema solo imali yekuyifulela kude, solo imali yekuyiplastela kude. That is not the will of God. You have to be fruitful. Akusintsando yaNkulunkulu ukuthi sukema wema kuleyo grade, awukhoni ukuqhubekela kuleyo. That is not the will of God. Empilweni yakho you have to be fruitful, multiply, subdue the earth. It's a command. One of the reasons lebanga uNkulunkulu azonde sono, I want to show you something. One of the reasons lebanga uNkulunkulu azonde sono sebugay nebu-lesbian is because isilwane ne-command yekuqala, because two ubulili lomfanayo abukhoni kumultiplya, abukhoni kuletha umphefumulo. So sono lesikhulu ngoba simelana nemiyalo wekuqala: be fruitful, multiply, subdue the earth. It is the will of God for people to increase, increase financially, increase physically, increase spiritually. People have to grow, be fruitful. Are you with me? Amen. Do you know? Mina kumele ngisho ngiphinde ngichaze. As much as sex before marriage is a sin, but the children are blessings from God. As much as sex before marriage is a sin, children are blessings from God. So lokubanga ukuthi ibe sono ukuthi awukavumeleki. But if the results are multiplication, it doesn't cancel the blessing ye multiply. Are you with me? Amen. You have to be fruitful. Am I giving people the permission? No. But I'm saying every time ukhuluma nge-multiplier, i-blessing ye-multiplier remains a blessing no matter how you got what you got. Niyangiva, bazalwane? Amen. Be fruitful. Be fruitful. Be fruitful. Some of you solo wabamba leyo position lobamba yona. Uzusho ukuthi empilweni kumele ukuthi unetiseke. Na unganetiseki utawenda. No, that is not God. You have to be fruitful. Uthi uNkulunkulu uma afika kuAbraham, uthi, "Next year when I come back by this time, Sarah will have a child." So next year when I come back around here, Petunia will have a job. Somebody will have this. This is God. Uthi uNkulunkulu, if this year ngitokuthola uthengisa amatamatisi kuphela, next year mangifika kumele ngithole sofake nelikamishi. Next year mangifika kumele ngithole sofake nabhatata. It is a sign yokuthi tintfo takho tiyangeteka. If lo mnyaka la uhola 2000, next year mangifika kumele ukuthi ngikuthole uhola 3000. It's a sign yokuthi uyakhula. You have to be fruitful. So if unatha amaphilisi a5 before, next year mangifika kumele ngithole ukuthi unatha a4. 2026 mangifika ngithola unatha a3 before. 2027, even your health has to multiply. Are you with me? Amen. Be fruitful. Read it. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds. Unaso Swati? uNkulunkulu wababusisa wathi, "Dalanani nandze nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse etikwetinhlanti taselwandle netikwetinyoni tasemoyeni nasetikwato tonkhe tilwane temihambi emhlabeni." Yabo. So another thing uthi uNkulunkulu kumele nibuse. So it's a sin ungabusi. As you are a child of God, kumele uthole something lotobusa kuyo. Kumele uthole something lotobusa kuyo. And awukhoni kubusa unless you have a position. So create a business lento kubanga ukuthi ukhona embusi. Create a source of income lento kubanga ukuthi ukhona embusa. Do something with your hands. Okay, let me show you the scripture. Let me show you the scriptures. Do something with your hand. First Thessalonians chapter 4. Kuba seThessalonica. Kuba seThessalonica, let's go there. Kuba seThessalonica bekuqala chapter 4. I want to show you something. Kuba seThessalonica, New Testament. On the epistles. Le nje kuma epistles le. OPhilip, Galatians, letincwadi letincane. First Thessalonians, kuba seThessalonica ngeSwati lekuqala chapter 4 verse 11 and 12. You have to multiply. You have to multiply. Yes, please read. And make it your ambition to lead a quiet life. Make it your ambition to live a quiet life. Ungakhulumi kakhulu. Let the works talk for you. Ungasitsheli ukuthi uhola malini. Ungasitsheli ukuthi uplane kwentani. Ungasitsheli ukuthi uplane kuyofundzela ini. Ungasitsheli ukuthi yanini ku-interview. Ungasitsheli ukuthi ibhizinisi yakho yenta malini ngeminyaka. Ungasitsheli ukuthi uyanini ku-hearing. Ungasitsheli ukuthi awusebenzi. Uvele uthule nje. Yes. You should mind your own business. You should mind, look at your neighbor and say, "Neighbor." Ah, Petunia ubuka mina ngimakhelwane wakhe. Tell neighbor, mind your own business. Mind your own business. Mind your own salary. Mind your own salary. Yes, read it again. From the beginning. Yes, chapter, verse 11. And make it your ambition to lead a quiet life. Be quiet empilweni yakho. You should mind your own business. Mind your own business. Ungangeni abantu bani. And work with your hands. Sebese sosebenzisa tandla takho. Just as we told you. Usebenzise tandla takho wente imali. It is in your Bible. So ungalokhu uhleli. You wake up. Uya lapha esikodla lesitolo lapha eNelspruit. Uyothenga spray. I-2 liter yonke uyifaka kwenye ibhodlelana. Uyabuya uthi nasi spray 200. Do you hear me? Amen. Uyahamba uya lapha eplaza uyothenga amanzi ubuya uwafaka kuma 500. Uyawabanzisa uyozithengisela. Uthi 10 rand. You use your hands. Let me tell you something. The grace of a prophet isebenzisa lokuncane lonako ukuthi ibooste kulethe imali eningi kunaloyilindzele. Are you with me? Amen. So awuhlali nje uthi mina ngiyahlupheka unless you are living with a disability. God hates a lazy person. So you do something. You do something. Yabona nyalo siya Sunday of light neni example. Sinto esikhathi thina sokungena etitolo sibuka amakhandlela. Uyagijima uyothenga amakhandlela. Uyabuya into sithengisela la. Ake sikujaje nje ikhandlela lincaba noma ungathi 20 rand angithi udiyele plus. Sifuna impahla letimhlophe. Uyahamba wena uyokuthengela ama-t-shirt lasinkulu yabuya. Everywhere there is business, but people are sleeping. Niyangiva bazalwane? Find a business, create something with your hands, create something with your hands, and then you see if God does not love you. The problem ukuthi wena ufuna umholo ungakayi emsebenzini, ufuna imali ungakayi kuyophanda, une pride yokuthi mina angeke ngize ngipheke, une pride yokuthi mina angeke ngize ngihambe ngiyowenda ama-chips ilanga shisa. So kunabantu abacriticize yonke into phela. Hamba osumbila, hey, umlilo uyashisa, hamba wenda ama-chips. Ungakhona mina kuma esitofini ilanga lonke? Okay, hamba uthatha impahla, baningi abantu abasethatha impahla. Yonke into uyacriticize, ubese ufaka le idea le yakhahlela. Are you with me? So you mind your own business, you use your hands to get you income. As long as you are fruitful, as long as utokhona kumultiplya, because even now we are about to pray. Lokhu lesiyokuthandazela will not help you if you are not ready to do something with your life. It will not help you if you are not ready to do something. Phela the will of God khona lathi khona Jesu kunemadonsa le aniketwa amathalenta, lo mphathi wabo wakwata because uthola labanye abakawa increase. According to God, let me tell you this, according to God, even if nyalo uNkulunkulu angeta angathola une gift yekuthandaza, next time uma buya ufuna ukuthola une gift yekuthandaza plus kushumayela. Next time uma buya ufuna ukuthola une gift yekushumayela plus kucula. Next time uma buya ufuna ukuthola une gift yekucula plus kuprofeta, kuprofeta plus kukhulula abantu. You have to multiply, you have to multiply. Ngiyangiva bazalwane? That's the reason why mina sometimes mangithandazela abantu ngitawuselecta noma ngani usathandazela, because I don't believe ukuthi kumele ume ndzawonye. You have to multiply, and I enjoy proving to people ukuthi there is more in you than you know about yourself. Sometimes awukaze wacabanga wena ukuthi uzothandazela umuntu aphile, but because I'm a prophet and I know ukuthi God can use you more than you think about yourself, and you have to multiply. Nangabe into lokuthandaza 2 seconds namhla, kumele uthandaze 2 minutes, kusasa kumele uthandaze 2 hours. You have to multiply, you have to multiply. As long phela kuwa, uma sithi umuntu uwile, anisaliva lenyanga, uma sithi umuntu uwile asikhulumi ngaloko ukuthi songene eshiqe esonweni, but sikhuluma ngaloko ukuthi kuqala bothandaza 3 hours, mara nyalo na 10 minutes uva ngathi 10 days. That is falling. Qala bothi ungabuka umuntu uNkulunkulu akhombe lokuthinte ngayo, but nyala akasakhombe. That is falling. Qala bona ishisakalo ngelivi laNkulunkulu, bongalala ungakafundi iBhayibheli, but not anymore. That is falling. Qala bona ishisakalo nelibandla, bongalovi, but nyalo umntana awufuni. That is falling. So masikhuluma ngokuthi uwile, sikhuluma ngokuthi wehlile kuleli zinga lokukulo, because kamoya it is impossible for you to stay in one level. It's either you decrease or you increase. You find yourself, you admit your truth, and then you repent. That's it. No one level. Are you with me? I want to pray. I want to pray with people labathi, "Man of God, ngifuna ukuqala something with my hands." As long as I will multiply. Ungamane ulanze thing ngasinye ngasinye, but thina kuhlangene di50. As long as you multiply. Ngifuna ukuqala ibusiness, ngifuna kwenza something. I want to pray with you so that God will give you the grace. Hallelujah. Amen. Kutasala kucela labanefakazi or labafuna umthandazo, and then we pray. I just pray for that. Come if you need prayer. Dumisani yena uNkulunkulu, iNkosi Yesu, uyiNkosi yamabandla. Bongeni, bongeni, bongeni. Lemasatha ebrasatha lama. Bongeni, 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 bongeni. God is going to give you grace today. Bongeni, bongeni. Ayiphunyiswe le ndoda, ayiphakanyiswe yodwa, ayiphunyiswe le ndoda, ayiphakanyiswe yodwa, ayidunyiswe le ndoda. Please come, Babe Ngomane. Namhla ingilozi yami ingikhomba wena ukuthi ngisebenzise wena. uNkulunkulu ubeka igrace namuhla. Hayi, ngiyabona uvele ukusukuma njengebishop. Hayi, phakanyiswe yodwa. Okay, I don't know icalaphi. Lumela phambili Trisha wabathebula sibongo. Manda sathakapa. Okay, wait. Ndocela umthandazo. Okay, wait, wait, wait. La prasota inkase alabraste. Ibranto osalima sata ikele. Zalosha embra sota ikapa. Linde sele pa suke etena parasei. Zakosha ebraina sute ikabasa emasa ende ekeba. Okay. I don't know what you came for, but God is showing me kudla kwesintu. God is showing me kudla kwesintu because as I am looking, I'm seeing letinto temanqina, amathumbu, tinhloko, whatsoever, but God is showing me kudla kwesintu. I will pray for it. Tell us what you came for and then we will continue. Masathakaba. I-prayer point yami ihambisana nalapho phansi. Yeah, bengifuna ukucela ukuthi uNkulunkulu akangiphe amandla because whenever ngifuna ukuqala ibhizinisi or ngifuna ukuqala something, ngifikelwa kusaba lokukhulu, like inhliziyo yami ishayele etulu most of the time. And then also nekuvilapha nje, ngivele ngivilaphe, but my ideas emabhizinisi nginawo. I think I have more than four or five. But ngiyavilapha and nginekusaba sometimes kakhulu. Amen. We are going to pray. Ezasa lokuthandazela babengomane, I want you to have lama business engqondweni yakho, and it shall come to pass that you are going to start probably two of them this year. You are going to start. Pray for him. Hey, silungisa Nkosi yami. Thandazela. Lema besekhethe. Yes, sihamba siyakulomunye. You pray ukuthi God gives her the ability. Hallelujah. Amen. Igama lami nguSisiwe Mamba. Ngicela ukuthi uNkulunkulu angiside ngikhone ukusebenzisa tandla tami. Yes, do you have lento lofuna kuyenta on your mind? You have it. Okay. Yes. It is that. You can pray for her. Yes. Amen. Bengicela umthandazo. Ngi-apply-ele i-post yema-teachers assistant. Bengicela umthandazo ukuthi nami bangi-recognize. Nami senginayo something emqondweni engifuna ukuyenza ngetamtandla. Ngicela ukuthi nami ngithandazele ukuthi ngikhone ukukwenza. Nami ngikufikela kusaba ukuthi uma ngicala lento kutawenzeka yini. I'm going to say this. Okay, I'm going to say this, it's fine. You have to bring anything, eh? Anything, any amount, even 20 rand, even 10 rand, any amount. So that I pray for it. The rest, even if you explain, you won't understand. So let's just go for the solution. Bring any amount. Loyo usuke nayo ekhaya utela kutonginiketa yona for the post and your life. You know, spiritually, if unikelwe something ngempilo yakho, wanikelwa ku something ukuthi sewuwalele, ulandzwa na something back. So let me have an item from you. Lento nginika ilungelo lokuthi la bangisa khona ngokufaka khona. Wena nguwe u-aware ukuthi uyayikhipha. Are you aware? You understand? Wonderful. So don't worry. You bring that thing and then we can pray. It is done. Yes. Amen bazalwane. Amen. Lo likhuluma naye ingrithi wakashow. Nenkinga yekhalo. Eish lekhalo libuhlungu ngaleli ndlela njengoba ngimile la. Iyapheyina konke la ngathi ngahlala phansi kufuna ukubamba ngendlela ngihlale phansi vele amasakholo khami. Ngendlela le nganda manje ngenzela umthandazo. Okay. Okay, welela ngale. Ayiqhubeke la yini? Sithathela. Amen bazalwane. Amen. Ngikhuluma ngoyi-treasurer ekhaya. Amen. Amen. Ngicela umthandazo kusa kwangalesine ifika sikusa kwangalesihlanu. Ngiphupha okay. Ngiphupha kunemuntu logangako uyatiwa vele ukuthi uyaganga la mndenini, so ngiphupha utshontsha ama-document ami like bantu labamangalako ukuthi hawu lona sona lokho empilweni, and then sengiphupha ngiphethe envelope le-brown, then uyavela lo muntu, then utshontsha ama-document ami, then uyabaleka fast ubuya nawo uthi nawo saluwathatha seka-right, and then ikuphaphama kwami ngibe umuntu lokuphela amandla ngakhona ngithandaza. So since that day nje noma ngithandaza angitiva nokuthi ngendani ngiphele amandla nje ngithandaza. So ngicela uNkulunkulu angiside kube lamandla ami okulwa netitha tami ngikhona ngithandaza. Those are not your documents. Lela walethile. Wednesday you will dream of her again. Our letter Wednesday. Pray for her. Pray for her. Kahle kahle bekumelanga ngithandazele umuntu until 18 May. But because nani you are the king sekuyasikhoza. Yes. Hallelujah bazalwane, lo mntwana kwenu ngilokudla ngamhlangu. Yes. Ngisiphiwe lengiphiwe sona nguNkulunkulu sokusebenzisa tandla tami, mara ngiba nalokusaba ukuthi if ngingachubeka ngaso singangisa kuphi, ngiba nelivalo ngaso sonke isikhathi. Last week we prayed for you. Yes. Can you tell us what is happening? Haleluya bazalwane, ngiyambonga Simakazi ukuthi ngimthembile wangisita kule nto le bengiphethe la esifubeni, wangilamulela ngaso sonke isikhathi, ayisekho, ayisavakali. My Jesus. Oh Jesus. Kambe beyentani lento? Beyivala lesifuba ngakhona ukuphefumula bese kube na-something lokuba sihlabo ngale. And then since uthandazelwe, it is gone. Yebo, ayisavakali, beyivame ukuqala ebusuku ngamlala. My Jesus. Somebody give Jesus a hand of praise. Then now we can pray for you. Sisithandazela ini? Nesiphiwo uNkulunkulu langiphe sona ngetandla tami ziyisebenzisa. Mara nangifuna kenda something, lento ngikusaba ukuthi ngadivulela isaluni mina Eish. manje. Okay, nani. Ngingadivulela. Okay, ngingamakali bazali. Bengisafuna ukumtshela ukuthi ayisi grace yeqhina wamjaka, but it's fine. Phela kuba mnandzi ungaqala wena njengomprofeti. It is done. It is done. Amen bazalwane. Ya, ngibingelele nobingelela phambi kwenu nomfundo. Nami ngizocela umthandazo. Evasithi bangipha lesikhundla sokuthi ngizosita abantwana laba esikolweni. Ngema-plans lamaningi, mara ngiva sometimes ngiphelelwa moya ukuthi ngathi ngingavele ngishiye nje konke ngiyekele. Mara nginetifiso like ukuthi ngathi singachubeka sibasike siba-apply etikolweni. Yes, by the way, ngicabanga niyeva bathi AO, angithi. AO, academic officer. Mawunenkinga esikoleni, uyafunza, awuvisisi, uya-applya, awuyitholi indzawo, awuyitholi NSFAS or unetinkinga. Nguye umuntu ladila ngale nto le. Kuyavakala bazalwane. So ningasabi kumthinta, ningambona so nema connection kamadima. Hallelujah. Uvela bafonela athi isita nomntwana ngithi la. Egameni lika Jesu. So we are praying for you. Yes, please pray for her. Egameni lika Jesu. Everything Withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you. My God. Everything I give to you. Okay. Withholding nothing. Okay, ufuna umthandazo quick. Okay. Can you sing that song? Let's see. Yeshua, my beloved, is the most beautiful. My beloved is the most beautiful. Say hambile ngilosi yami. Thousands Say hambile ngilosi and yami. thousands, my beloved is the most beautiful. Let me touch your hand. So yabamba. Let me touch that one. So yabamba uhamba naye. Kangiphilele. Yeshua. Yeshua. Yes. Yeshua. Le. Ngitawuhamba ngize ngikubheke semeni. Amen bazalwane. Lokusukuma kwami nginte lana leli pain alisavakali ngalesikhathi sesihamba la. Liyehla kancane kancane. Liyehla. Hayi, sibambe Johnny Walker. Qhubekani niyakade. Yeshua. Yeshua. Oh, Master Jesus, you are the Lord. Thank you, Jesus. Yeshua. Be there in your life. His name is Jesus. Thank you, Jesus. Yeshua. You are the Lord, King Jesus. You are the Lord, Master Jesus. Mercy, mercy, mercy. You are the Lord, King Jesus. You are holy. Thank you, Master Jesus. You who reigns eternity to eternity with the power, majesty, and the glory. Your righteous, gracious hand. Holy, holy, holy. Are you the Lord God Almighty? Zila Ibra Sotokopa. Thank you, Lord Jesus. Manzata Kaparasi. Ikatila Ambrasa Takapa. Ikazila Ambrasotokopaye. Thank you, Jesus. Yes. Oh. You see, uthi Jesu, call upon me and I will deliver you. Nobody will take credit for this because nobody healed her. But Jesus himself, as he placed him in Peter, the pains were ought to bow. Yes. Amen bazalwane. Amen. Leli pain angisaliva. Thank you, Jesus. Athi kubambe enhloko sifake isignature ukuthi kungasabuki. Yes. Yes. start that business. Hallelujah. Go and start that business. Labafuna ama advice ukuthi baqale njani, they will contact us egameni lika Jesu. Hallelujah. But this year the table is prepared, so ungahlali, go and start that business. Hallelujah. So 18 May is around the corner. Ngithi announce, idlale nema strings se ngithi angi-announce because malanga ami kinsabe ngisasonzele. Hallelujah. I'm just waiting for the gentleman to say come. Uma sekashilo sebe sekukhuphukela khona. Hallelujah. So mhla ka-18 May sinenkonzo yelikhandlela, uDaniel Khandlela lakho uda ulithandazelile. I believe sekuqalile kwathe uda ulithandazelile. We are not promising you ukuthi uzathola likhandlela la elimele wena, no, udanalakakho. Hallelujah. And then number 2, lekumele ukukhumbule ukuthi this Sunday of Light will be connected to a fasting. That is number 2. Number 3, lekumele ukuthi ukukhumbule, we say isitawuba nebhavo or something la kutoshiswa khona. Please remember, ungabhali lokuhle, bhala lokungakufuni kuphela. Kuyavakala bazalwane? Ungabhali i-prayer point ukuthi ufuna umsebenzi, sobhale job, because yonke into lesiyishisa ngolento yokuthi ayufuni yenteke. Cabanga sobhale future lapha, vele kulayithi ucime khona la sontweni. Hallelujah. So be careful when you take prophetic instructions. Uyobhala lokhu lokungakuphathi kahle, lokungakufuni, ukugula, inkinga. As I will light, God will bring light. Hallelujah. Amen. And then number leyo, number leyo sithe ikhandlela ndlula kwetandla letiningi. So remember, sithe during the camp, I don't know how they will organize khona la kumele khona, either during the camp or Sunday ekuseni, there will be a man of God that I will appoint that day latosebenza kwasula uma ningena lapha emnyango lapha, because eziyolibamba mhlawumbe kunesangoma lesalibamba esitolo, labamba uyadayisa, labeka njalo njalo. Niyangiva bazalwane? So we need to make sure ukuthi everything is clean and everything is ready. But there is one thing that I know for sure, apart from the number that I saw, the number of people that I saw, there is one thing that God said this year. Okay, people don't understand this. Hayi ukuthi lo mnyaka lo litafula lidekiwe, lo mnyaka lo 2025 ulitafula kwawona, and you are going to eat. Thank you, You Jesus. are going to eat. So my sister, go and start that business. God is going to grace you. God is going to bring customers for you egameni likaJesu. I will give you something maso-ready, ngakutshela maso-ready, usho ukuthi uyosebentela kuphi, and then I will give you something, because la uqhamuka khona osisi Maria bakhona akusemhlaba, so ngiyakunika something yekukuvikela, and then ngiya-charge inhloko ihamba neliphesenti ithile ngasoqhina le. Hallelujah. Amen. So we are coming back. Please, ungakhohlwa. I'm announcing like this because I don't know ukuthi uNkulunkulu uyokubita nini entsabeni. Toba inhlanhla next week. Mantoba mkho. Hallelujah. So that's why I'm standing like this egameni lika Jesu, because I'm also, let me pray for you also. But yeah, let me hold your hand. Ngiyangicaca la. Thank you, Jesus. I block the attack. I block the attack. In the name of Jesus. I will tell Trisha usakutshela ukuthi ubhale uSunday of light. Delight, bakuthandazele last week. You didn't testify. Uthathe break. Amen, bazalwane. Amen. Bengithi ngizawufakaza next week. Leli viki leliphelile benginte ngitocela umthandazo ukuthi Saturday before masiceza kudla sidlo senkosi. Ngaqala ke ama-period, so Sunday besekulanga lami lesi-9. Ngase sengiyacela umthandazo la esontweni ukuthi ngicela ukuthi astophe because seku-abnormal. So bangithandazela astopa. Amen, bazalwane. Everybody give Jesus a hand of praise. Amen.